Kuyintokozo kakhulu ukukhuluma nawe. Siyakuthokozela ukukhuluma nawe. Kodwa kasikuveze ukuthi ayikho into embi njengokuthola abantu abacabanga ukuthi ngokukhuluma nabo uma bebuza amaphupho kukhona mhlawumbe okutholayo mhlawumbe. I don't know. Ubona ngani abantu ababingeleli, abantu abazethuli, abantu bane-attitude, they think nje uma ukufonile ukhuluma nawe. No, what I'm doing here is just a favor to people, and a favor efanele ngabe iya kubantu abalandela i-channel, not umuntu ongayilandela i-channel. Because umuntu olandela i-channel at least kune favor naye ayenzayo ngokubheka ama-video, yabona? So should isenzela nama-favor ngaleyo ndlela. Ngokuthi lo ubuka ama-video, lo uyimember ye-channel, then nathi we return the favor. But if awusiwumlandeli we-channel, then isidingo sokuthi ungafona sikho kangako. Kodwa-ke sibheka la uShabalala Shiluva, iChabalala Shiluva or Shilu ukuthi uphupha umuntu wamafaka ingane esibayeni. So uShiluva la into ayenzayo ingenye izinto engicika kakhulu ukuthi umuntu akabingeleli futhi akaceli. Leyo iyangicika nganza kwethu ngiyacikeka. Kodwa senze kanje. Ukufaka ingane esibayeni is to take your child to the crawl, especially for cows or cattles. So yeah, ukufaka ingane esibayeni lokho. Yeah. So isibaya sithathwa njengomsamo ngesintu, sithathwa it's an altar ngolimi lika George. So number 1, ngokujwayelekile uma uphupha ingane kuwuphawu oluhle uma ifakwa esibayeni, lungasho ukuthi kungenzeka lengane kumele ibikwe uma ingakabikwa ezidalweni zakubo noma ezidalweni zakulowo muzi kade ifakwa khona esibenza khona. 2, kwesinye isikhathi uma uphupha ingane kuwuphawu oluhle uma ifakwa esibayeni, lungaphela ukukhomba ukuthi luhambe kahle uhlelo lokubikwa kwengane futhi yamukelekile uma kungukuthi nisanda kuyibika emsamo. Yabo? 3, kuyenzeka uma uphupha ingane kuba uphawu oluhle uma ifakwa esibayeni osuke lusho ukuthi lengane eyakulelo khaya ekade ifakwa kulo esibayeni, ekade ifakwa esibayeni sakhona. So ngenzeka uthatha ingane uhamba uyibika kwenye indawo wena noma uhamba uyinikeza indoda bese uyaphupha uyibona ifakwa esibayeni kwenye indawo yalapho leyo ngane ifakwa esibayeni sakhona. 4, uma uphupha ingane uphawu oluhle uma ifakwa esibayeni lungabuye likhomba ukuthi lengane ingenzeka izokhula idlondlobale, izokhula ikhombe ngophakathi, ihlonishwe futhi ilandelwe abantu abaningi ngenxa yokwembathwa amandla ezelwe nawo noma ngenxa yamandla ezelwe iwembethe. Yabona, siyabonga besibheka ingane uma ifakwa esibayeni ngokwephupho. Siyabonga. Siwe ni